Ngibingelele ngiphinde nginamukele nokubathani bomculo amaskandi kule channel ke enilethela indaba zamaskandi ezifika ngaso ke isikhathi engena nazo njengamanje kusukile ke ukukhuluma lapha na ke einkundleni zokuxhumana ke abalandeli ke bahlukane phakathi ke ukuthi ke ngaphela ke usaliwa ke umlingisela ngaphela ke yena ke umthanda negcokama usaliwa ke ubelingisela ke umthanda negcokama ke ngokuhamba nangokugqoka lapha na ke kule ya video ke engizokufakela yona ke mbukele ewufakazi walokho engikhuluma ngakho. Usaliwa ke ubethwele ke ithawula ekhanda ke ehambisa ke okwegcokama evula ke izandla ephinde ke walahlela nezaza enza njengegcokama elisha ngqo. Abanye ke basivumile ke lesenzo ke sakhe ke usaliwa ukuthi cha ngempela ke uyakwazi ke ukulingisela ke lona ke igcokama elisha. Ngabe wena ke uthini ke uma ke ubona le video? Ngabe ke uyilo yini na igcokama elisha ngoba becishe ke futhi ke belingane ke nangokumzimba? Bezingakho ke ebengulethele zona namhlanje. Siyabonga. Nansi ke ivideo ke awuyithokozele. Awufundi wena. Saliwa ma. So. Sira teman-teman. Awufundi wena. Saliwa ma. So. Sira teman-teman.